Mkhulu ke sicela ukuthi uke usichazele kabanzi ngokuthwala. Uyathwalisa umuntu uyakwazi ukuthi eze kuwena afika athi mkhulu ngikhathele inhlupheko. Ngifuna ukuthwala, ngifuna ukuceba. Angazi sikhona esinye isizathu mhlawumbe senze ukuthi umuntu athwale ngaphandle kokufuna ukuceba. Kuba rich. Cha. Asikho. Kodwa kukhona la siba khona. Sometimes uyenza ukuthola ukuthi umuntu uthathe isithwalo. Siyamcindezela isithwalo umuntu make wasithatha asisasuki total. Nhlobo ukusuka kwaso ukumuva lesiyama ubheka ukuthi simbi kangakanani. Ufake esinye ngathi sizoba better. Okay. Kuyayenziwa lokho. Kodwa makuthiwa ukumele sewususe umuntu mayithwele uthwele. Uqonda ukungitshela ukuthi mkhulu akukho ngisho neyodwa inyanga o umuthi o umthandazo o isonto ongakhipha kulesinqumo kulesifungo sakho sokuthi wasayina lapha yana wavuma navumelana nenyanga ibe ukwazi ukuthwalisa ithi lento ngizoyenza yayenza. Akusakhonakala. Into ekhonakalayo ukuthi uye komunye mhlawumbe inyanga yakho le ayisekho and uyasibona isithwalo sakho ukuthi asisidli. Siyabhetha. Uye komunye afika athi ngizofaka okunye kuzoshaya lokho kuphume lokho kuphela kusale lokho mhlawumbe killers kanje. Yes mhlawumbe lokho kuzoba ngconywana dani lokho okunye kodwa wena inguna phakade uyophunyuzwa ukufa masu uthwalile kuphela izingane zakho noma ifamily yakho basalele bavuke bame bafuna inyanga ezocosha leyo nto lapha. Uma sewungasekho wena uyahamba lapha uthola abanye sebabaleka bashiya imizi wathi bathi kune ipoki kunani kusuka kudalwa isimo esikanjalo isithwalo lesi. Yebo Manje mkhulu isithwalo lento iqiniso lento yokuthi ke inyanga uyeza uzothwala ivuma inyanga ukuthi uzothwala ikuthembise inyanga ukuthi izokuthwalisa. Kodwa manje ingabe isakutshela ama consequences okuthwala ukuthi njengoba uthwala nayi phela into ozobhekana nayo and nakho futhi okuzodingeka kuwena nakho okuzohamba kuhambe kufunakale kuwena. Wena nje uyahamba uyothwala bathi usuthwalile uzoba isigwili ubona after wena ukuthi kuyabhetha. Kuyayenzeka lokho esikhathini esiningi. Lokho kudalwa kuyenzwa yithi inyanga nami ngizozibala kuleyo ndawo. Kwenziwa yini uthola ukuthi mina angikwazi ukuqala isithwalo phansi ngisikhande from phansi. Okay. Ngaya enyangeni ngayokhandelwa igona thizeni ukuthiwa ngizothwalisa ngalo. Wena nyanga qo. Yes. Waya kwenye inyanga. Ngaya kwenye inyanga. Okay. Ngoba kuza ngibe nje angithi ngiqale kwenye inyanga. Ingikhandele lento engikhandele yona. Mina ngikhandela wena lento engikukhandela yona. Bese ngiqobhoza kulela gona ngiconsise lapha. Ukuthi ifoundation yalento ikanjani ngina leyo nto kuphela engayithatha kuleyo nyanga. So uma ngizokutshela mhlawumbe ngithi lento le iyabulala ngamanye amagama usuzobaleka awusazokuyishiya ke imali. Uyangizwisisa? So uzozibonela phambili esikhathini esiningi bayenziswa yilokho. Siyenziswa yilokho. So mina ngibone kakhulu izinto ezifana nalezo ngihambe kakhulu ebantwini nakwezinye inyanga kuza ngibe nje ngizulile kakhulukazi khona la eAfrica. Ngawabona ama challenge kanjalo ngazitshela mina ukuthi no njengoba kunje angizama ukuthi ngifunde uma ngiyenyangeni ngifuna into kanje umuntu ozothi uzongikhandela yena angimfuni umuntu kanjalo akangifundisi ukuthi lento ikhandwa kanjani. Ngiyibona ukuthi yini kumele ngiyifake kanjani khona uma ngiyenzile lento ngaphambili egcineni kwakhona kuba kanjani iqiniso ke lapho lizoba khona ngokuphelele. Mina umuntu mayifikile kumina ngiyambekela izithwalo enginazo zonke ukuthi isithwalo lesi nalesi nginazo. Uyayikhethela la kuwena ukuthi uyazikhethela umuntu ngimbikela kulezi enginazo azichuzela ukuthi no lesi ngathi ngizohambisana naso. Okay. Bese ngimtshela ukuthi uma kuyilesi kunalokhu kumele kube khona ngokuhamba kwesikhathi yilokhu okuzoba khona. Kodwa ngizosho nje eziwu2 eziba khona ezinye zakhona ziyingozi azikhulunywa ezidlangala leni.
kodwa kukhona u2 noma u3 esingawubeka Okay. khona la obala. Njengokuthwala ngedlozi into ekhona leyo ngiyayenza Elaba idlozi lami. elakho asilifuni la komalume noma la kuphi idlozi lakho Asilela kubanyanga lekuthwasisa elakho uqobo wena ufuna ukuthwala. yebo uma uthathe idlozi lenyanga usebenzisa lona lelo dlozi lizokuhlupha lelo kuzoba negazi phakathi kumele uyenzelwe ngelakho imali yakhona ayizogijima ngalokhu kwegazi yizongena imali na ubona ukuthi cha akufani kuyadonsa kwangempela kuyayenzeka kodwa ngeke uzufane nalo osebenzisa lokho kubulala abantu le esheshayo futhi kumele usebenzise ubekelwa nesikhathi sokuthi ubekelwa nesikhathi njengakho lokho uma ngikunikeza elami idlozi lela lizokhathala lifuna ukugoduka ngesikhathi ligoduka ke selizoba nawe ke kuyaphela ngawe ngaleso sikhathi kanti idlozi lakini akunala lizofuna ukuya khona elala ekhaya uyalisebenzisa uyakwazi ukuthi udlulisele naseyinganeni futhi uma ubona ukuthi usumdala ngaleso sithwalo leso ubizo oyi1 umntwana umbonayo ukuthi uyamethemba nehambisana nangokomoya umtshela ukuthi lana uzaniphile impilo ibe kahle usupport nawo wonke umuntu lendle thatha le ndlela lekube kanje akusaphoqi ukuthi uze kimi ngiyakutshela ukuthi yenza kanjani kulela khona ngesikhathi uzolanda okay manje ke mkhulu awungichazele kahle le ndaba yokuthi uthwale ngedlozi lakho ayifani yini naleyo ukuthi wena uphehle amanzi amnyama bese uthatha idlozi lomndeni ulivalele kuwena kube lakho nomndeni wakho bese ke bayaphupha bonke laba basemndenini wakho bahlupheke bonke kube wena kuphela oyisigwili la emndenini ngwani ngoba wena uthathe idlozi lazi wena kuphela akusababoni laba abanye akufani nalokho cha akufani nalokho okay akekho umuntu ozohlupheka ahluphekiswe ukuthi wena kunedlozi olisebenzisayo futhi lento mayikhandiwe akekho noyedwa ongahamba ayenyangeni ayohlola bathi usibanibani uthwele bazomana bakhuluma abantu ngokubona izenzo ngoba bavele bayikhulumela abantu bazomana bakhulume bathi no usibanibani uthwele but ubufakazi baloko buzoba bungekho akekho umuntu ozobamba leyo ngoba amadlozi noma ungathwele ayasebenzela sisonke manje leli lasekhaya uma likusebenzela kuzofana ngathi still kusaseyilokho okay akuna umuntu ofayo uma usebenza efayo uma uthwale ngedlozi elasekhaya ngi-advise abantu abaningi ngithi mina ikhono okulula kodwa abantu bafuna imali esheshayo kakhulukazi ingakho bagcina sebangene ebungozini idlozi leli lasekhaya leli uma ulithathile akunamuntu ofayo akunakuthi uzophupha ulala nomuntu ongamazi owesilisa noma uphuphulala nenyoka noma akwenzeki lokho nemithetho yakhona futhi lapha yakulona ayimingaka kuyona imithetho engakuqaka uma kuya ngokuthi uzimisele ngokuthi uyenze leyo ukuthwala okuhle lokho into eright ifoundation egood khona ukuthwala okuhle ukuthwala okuhle ifoundation ekahle for umndeni wonke uma uyenze ngalokho futhi khona kulelo dlozi lelo siyakwazi ukuthi silikhuphula amandla ke ngemvu kodwa sekuyelinye ihlangothi uma seulifake imvu alisakhona ukuthi libasebenzele abantwana njengokuthi njengoba ngichazile ukuthi uyakwazi ukudlulisela einganeni awusakhoni ke ukudlulisela uma seulifake imvu uyachaza ukuthini lokho selizosebenzela wena wedwa uma kuphela ngawe kuphelile angazi ukuthi uyangizwisisa uma wena kufika isikhathi sokuthi udlule emhlabeni hayi ukuthi uzobulawa yilokho uma sifika isikhathi sokuthi uyahamba alisazokuqhubeka liyenze lo msebenzi lisebenzele labanye njengoba belikwenzela wena kodwa lona la wayeselize lifuna ukuthi kuthwale ngalo wayidlozi lingenze okufanele emndenini liusebenzele omunye umuntu angabuza lokho omkhulu and mina ngiyinyanga ngumelaphi ngibuza njengomuntu ongazi lutho ngoba asenzeli mina senzela babukeli so ubuza ngathi ngilaba because ngiyazi ukuthi omunye uzothi hawu nali idlozi boye lethu nje liyasazi sabantwana balo wayemele size sithwale ngalo engabe liyaloku nje libonile ukuthi la kudingeka ukuthi lisibusise kanjalo
Alright, ngizokubekela kahle lapho uyizwisisa. Idlozi vela liyakuvikela likwenzele nakho konke lokho kumele likwenzele. Okay. Khona. But ngokuthi ayikho ibooster yalokho. Idlozi malicela lokho lokucelayo ulenzele nalo lizokunikeza. Hayi ukuthi selizokunikeza every day ngoba ifamily enkulu. Idlozi lona leli liyi1 lisebenzela sonke la emndenini. Lona leli. Uma namhlanje libheke wena kusasa selikomunye kanjalo. Manje wena uma se ulenze ngale yandlela selizosebenzela wena wedwa. Ngiyasaba ukubuza ukuthi apha amanye amadlozi kulomndeni. Asuke khona. Azosala khona abanye. Kangaka leli idlozi elilodwa lathola kanzima kangaka yasebenza overtime. Ilona elikhethekile ukuthi kumele liyenze lo msebenzi. Okay. Manje lapha yani ngendlela engiyenza ngayo mina asikhethi ukuthi ubani oshone enothile sithatha noma ubani. Kukhona engikuchekayo mina kulelo dlozi lelo okufunwa yimina. Kodwa angicheki ukuthi ufe enemali lokade engena lutho lokade ehlupheka ezilongo kuumuntu wakini ongasekho emhlabeni futhi hayi ukuthi usukumbulele wena ukuza umsebenzise asikwenzi kanjalo. Okay. Yebo. No mkhulu abantu abaningi bangayijabulela le ndaba ngoba ngiyazi ukuthi abantu abaningi bakhathele ukuhlupheka abafuni futhi ukuhlupheka manje abantu bayafisa ukuthwala kodwa into efike ibe inkinga ilezi zinto zokuthi uyahamba uyofaka emgodini ufike uqatshulwe inyoka lapha yana inyoka iqabula isuka enhloko iziyofika kubhozi igijima nawe ikhotha inyoka engazi ukuthi futhi awukhona ukubaleka mase uyibonile le nyoka wabaleka futhi sekuyinkinga nalokho. Manje mawukuza nale option le mhlawumbe impela abantu bangayithakasela le ndaba le. Yeah. Yokuthi ukwazi ukuthwala ngedlozi lakho. Yeah. Kunjalo ke kuyakhonakala ke lokho. Lokhu kweinyoka angikusebenzisi total. Akuphelele lapho kusenyoka lapha ezothi uyagqoka lapha. Akunanyoka noma ufikile khona lapha yangikhona. Akunanyoka uzoyibona, akunamantindano ozombona. Okay. Nginendlela zakhona mina engiyenza ngazo. Yebo. Manje mkhulu off track kancane nje. Wazikhethela ukuthi wena uzosebenza kanje, isithwaliso sakho sizoba kanje. Noma wazithola mhlawumbe uhlangene nomuntu othi no ngizosebenzisana kanje noma wathatha isinqumo ukuthi wena ufuna ukusondelana nalezi zeinyoka unesizathu yini mhlawumbe futhi sokuthi uze ungafuni ukusondelana nalezi zeinyoka. Isizathu esenze lokho ngahamba kakhulu enyangeni ngisadinga usizo nami ngisafuna amandla ngoba kuqala kanjani. Yes, ngisadinga amandla. Yabaningi engihambe nabo abasale endleleni ngendaba yalezo zinto. Abanye ngikhuluma namhlanje nje bengihamba nabo akasanamndeni ngendaba yaleyo nto. So bengiba nenhlanhla mina. Kwesinye isikhathi bengifika ngihluleke ngemali. Sifike enyangeni bathi kunento kanje ngibona ukuthi wonke umuntu kulabo abantu engihambe nabo sihambe siyigroup bayathatha mina angiqualify ngokwemali. Ngigcina ngijikile ngithi ngisayohlanganisa. Kanti imali yahlenga. Sithi mhlambe singakafiki indawo sesibuyele emuva. Kungena ikholo komunye wakhona lapha bathi sekushona umama noma ubaba. Uyabo? Bese ngizithathile lento. Yes, bese ngizibuza ukuthi ukuba bekuyimina ngabe nginjani manje. So ngayifundisa lapho ke ngagcina ngadibana nelinye ikhehla khona ngapha kwaMhlaba yalingana. Yakukhona elinye ikhehla engihambe nalo kakhulu. Yayilona lingi-advise kakhulu ukuthi uyabona la ungangeni la. Lana ungangeni la. Zama ngale ndlela. Belingitshela ngoba nalo lithathile izinto ezibhedayo. Sekuyashisa. Bekuyileyo ndlela ene singabantu besizwana besilekelelana ezintweni eziningi. Yebo. Uma idinga imithi ngapha eMozambique nani beka ngena ngami. Okay. Sihambe siyoyenza lezo zinto kanjalo. Okay. Yeah. Wase wabona lapho ukuthi hayi bese kubheda kakhulu. Yeah. Nami ngafunda lapho isifundo ukuthi no
ngingangeni la futhi ngingalaphi ngalendlela ngizame ukubhetha kodwa kuza ngikuthole lokho ngazula yeah kodwa ngagcina ngihlangane nakho lokho okuyikona manje mkhulu ngiyazi ukuthi inyanga eziningi zizokhala la zithi umuntu uyafika ezofuna usizo wena unendlela yakho osebenza ngayo yebo uyamchazela futhi umuntu ngisebenza kanje uthole manje umuntu ekufakela inkinga ekustressa lapha ekukhalela efuna lezi zinto ongayifuni ngenze example omunye uzothi ngisebenza ngamanzi namakhandlela kodwa umuntu ufika kumina akafuni lezi zinto engisebenza ngazo kunalokho ungifuna idapu and mina angiqualify kwizidaputapu zinomuntu wazo kuyenzeka nawe bekufunele zinyoka kodwa ungenazo yeah kuyenzeka abantu afika umuntu athi hayi mina sengifuna ilast number manje yeah asho ukuthi noma ingadla ngake emndenini ngimtshela kahle mina ukuthi idlulela phambili kukhona engiqale ngakho before ngizothola lokho ngathi kulula kumele ngilibeke nje iqiniso nje iqiniso liyamkhulula kukhona into engakuthola bekubheda kodwa akuzanga kubhede kumina ngesizathu sokuthi mina angikusebenzisanga ngayofunda ukukwenza kodwa uma sewenzela loyo muntu kuyabheda yanke ngazama ngayenzela enye indoda ngizokuyibiza ngegama yasendaweni zako Maritzburg yakwabheda kugcine namanje mangicabanga ngaleyo nto iyangidla mina self kodwa yena akanandaba ngoba uright wayethathele nesinqumo yena uyena ozicelelile ukuthi mina ngifuna lokho ngoba ngifike ngimtshela ukuthi lokho kungathi kulula okwamanje anginakho okukhona yilokho kusebenza kanje kodwa wa decide lokho yasakwenza kodwa uthe mayiceda kungitshela ukuthi ngoba bengingakaze ngokusebenzisa bengihambe ngayo ukufundela kuphela ngabuya nako ngaqala ukusebenzisa ngaphinda ngaqina ngathi no angikubeke kukhona ngikubekile khona lapha kodwa akulula ukuthi ngingakunikeza umuntu wabona sekubheda kulensizwa leyo yeah uthe mayiceda ukuhamba wathi hayi lento esikhulume ngayo iyenzeka jiki lokho kubi nakho sekuyangena kanjani mhlawumbe sekufuna igazi ingane umfazi ufuna igazi asizokusho ukuthi ubani ngoba ungazi yeah bekudinga lona igazi so kugcine kuthathile so leyo nto yangidla ngisho nemali yakhona leyo wakhokha impela akazangashodise ngisho nesenti but ngidle nayo seyingidla ngaphakathi enjoyanga kahle le mali yeah ngendaba yalokho kusho ukuthi kahle lezi zinto ngeke sithi ngizothini ngeke sithi ezobumnyama ngeke futhi sithi ezokukhanya sizobayeka abantu umuntu nomuntu aphile lesinqumo lesi asesithathile singasilabel angifuni ukulabela ukuthi lokhu kunjani othi ngithi lo osekhethe lokhu umkhulu lokhu kusho ukuthi hey inzima lolu hambo lolu kakhulu lidinga ukuthi mawuzosebenza ngalezi zinto lezi ezinye ngokuthi lezi ezinye yebo udingana isibindi uma ngisebenza ngazo kuyenzeka bafike manje kodwa esikhathini esiningi umuntu ngiyamjikisa ngimnike 1 month ngithi jika uyocabangisisa ukuthi ngempela uyasithatha yini lesi sinqumo ngoba sengisabela nokuthi kwesinye isikhathi uzojika ngizomenzela lento yifike yimoshe imqake le mhlambe agcina saconfessile nakumndeni ukuthi kwenzakalani uyabona uma bazofika kwami basho ukuthi ngayenza lokhu nalokhu ngizobuka njengomuntu omubi kanti uyena owayizela kanti futhi okunye emkhulu ukhuluma kahle kakhulu ngoba mhlambe inyanga engeke izikucabange imndeni eminye iyothukuthela beshiye lo wakubo uyofike kushiswe umuzi wonke yeah mawunamathwasa egcekeni uyosha kuyolimala ngisho nabantu abangahlangene naleyo nto mawunomfazi nezingane kuyosha zikhona into ekanjalo ukuthi azivamile ukuduma ukuthi umuntu ahambe avele ebhubhise wonke umuntu kuyayenzeka lokho shise wonke umuntu egcekeni ngani ngaso lesimanga ukuthi bayabothi saze saphela and sebeyazi ukuthi lo wakubo angeke sakwazi ukuphuma kule yanto ngcono beyoshisa ubani
umnikazi wayo Yebo. mhlambe bazokwazi ukuthi baphunyuke kanjalo. Bese ke mkhulu kuba nalesimo sokuthi uyahamba uya enyangeni sebekhale kakhulu abantu, khona abantu abathwale bengazi. Yeah. Uhambile waya enyangeni uthe uphethwe isibhobo or uthe ufuna umsebenzi, into nje simple yokuthi mhlawumbe ufuna ukuvulelwa inhlanhla, ufuna ukukhanyiselwa or ugezwe, into nje esimple engadingi amandla atheni. Inyanga yakufumbathisa something, kanti inyanga ikufumbathisa izithwalo thizeni ngoba nayo kumele ikhokhe emuva, kumele ihambise something la icoshe khona. Bese ke wena ufumbatha into awazi, uyahamba uyodokotela. Angithi udokotela angafika manje athi uzokugeza, uzoklina izinto kanti uzokhipha izinto, you'll never know. Awazi umsebenzi wakhe lo. Uyena owazi uyovula akuthatha into aphinda athunge avale. Khona abantu abahlela banazi izinto eziphelele, they just don't know ukuthi izinto azikho. Bese ke ngokwesintu ke uhambe ekudoctor ke lo wesintu afike ke ucele kulaphe ekusize ngokuthi. Kanti usuyathwala mkhulu, khona abantu abathwele babengazi ukuthi bayathwala. Kuyayenzeka lokho esikhathini esiningi. Uma singabelaphi kanjena asifani futhi asitholanga lezi zinto endaweni ezifanayo, nanemithetho yakhona futhi ayifani. Abanye bakhona la eminyangeni, ngisho ukuthi bakhona abantu abangekho total. Kukhona laba abangazi lutho ngokulapha, wazi ukuthwalisa. Ukuthwalisa lo mhlambo wazi inhlobo eyodwa. Lokho ahambe bayomnikeza khona, wabuya kwazi umdumisa, akasana ndaba naloko kunye ngoba lokho kuyamphilisa. So ulokwenza kudalwa yiloko esikhathini esiningi umuntu afika athi hey kuyabheda lana ngifuna izinto zenhlanhla, uvela uthatha isithwalo. Ufucele ngalesithwalo lesi. Kuhlukene lokho kugeza umuntu nokuthi umfake ithwalo. And into ebhlungu ke ngalesithwalo ofucelwe sona asifani nesithwalo obusifuna, ngoba manje inyanga izilapha yona kahle ngokufucela ngalesithwalo. Wena kuba mnyama lokho nje, kuba mnyama lokho kuwena. Kodwa esikhathini esiningi ukuba bekuya ngami bengizothi umuntu akabelivele edlozini lakhe. Ngokuya ngami umuntu ngabe akasuke ayenyangeni ngaphandle kokuthi akhulume namadlozi wakubo. Kukhona la ungalekeleleka khona. Kungayenzeka uthi ufike lapha yani uma uya ngokuthi ube nenhlanhla wakhuluma nawo amadlozi wakini ukuthi ngiyendaweni yokuthi for lokhu nalokhu. Uma kuya ngokuthi leyo nto akuyona, kwesinye isikhathi kuzoba nendlela yokuthi uphume. Kuyayenzeka lokho esikhathini esiningi. Mina ngesikhathi lesa uma ngiya enyangeni ngiyofuna izinto, bengisuka ngiphahlile. Bese ngibona kwesinye isikhathi uma ngifika ngithi ngikhulume naye inyanga ivele ivuka ulaka. Vele ngibona ukuthi lezi zinto lezi angivedane ngiphume, shuthi ngeke zihambe kahle. Kwesinye isikhathi ngithi ngiyangena nje ejardini ngizwe ukuthi igazi liyangishiya. Sengizofika ngifike ngiyicelela ukuhlola nje kuphela. Qede lapho kuhlukane nalokho. Ngiyathanda lelo phuzu mkhulu ukuthi kubalekile ukuthi uyabona amadlozi communicate nawe ngendlela eziningi. Ungezwa umzimba wakho ushona phansi, uzwe igazi likushiya ngempela baleka ngenyawo zombili sebekutshelile. Yebo. Ngeke idlozi lakho lifike lihamba ngenyawo zothula, ufike likhulume nawe face to face emini kwezinye ikhathi. Soze kwenzeke lokho. Make nje kwathi inkente emzimbeni wakho ulalele ngempela ngoba uyezubuye nani nezinto ekungezona. Enye into omkhulu mhlawumbe abaningi bangasizakala, sebengikhalele kakhulu ngalesi sigameko. Ngasiza nami la ngasiza khona, kodwa kunendlela eningi yokwenza izinto. Ulana namhlanje unolwazi oluthile engenalo. Yebo. Kuyacobelelwana ulwazi. Ngibasizile ngendlela ebengingabasiza ngayo, ngabachazela ngendlela engasiza ngayo. Mkhulu khona lento yokuthi nishomane nabangani. Mhlawumbe umuntu osondelene naye uyakubotha uneyinhlanhla kakhulu. Khona phela ukuthi awuthwalile awenzela ukuthi umuntu nje onenhlanhla. Yes, ngiyakwazi lokho. Ebese umuntu osondelene nawe mkhulu ekubuke ukuthi uneyinhlanhla. Abese ethi yazi yini
unenhlanhla and into zakho ngiyabona ukuthi zingaflourisha kakhulu bengase uyigeze lenhlanhla yakho noma uyilungise. Ngazi usibanibani ake siye eSwazini, ake siye kwaMhlabi yalingana, ake siye eMozambique sambe siyolungisa izinto zethu. Nami ngiyolanda ukuthize nawe uzofika ulanda okuqondene nawe. Yeah. Ngayo lento yokuthi ke thina abantu sithatheleka phezulu phela ngoba sonke siyayifuna impumelelo bese uyahamba. Kanti umuntu usekhulumile nenyanga phambili kuzothwetshulwa inhlanhla zakho zizombathwa ilomngane wakho lo. Yebo. Ngiyakwazi lokho. Uyakwazi lokho. Awusichazele mkhulu ukuze abantu babe mahlo mane babe alert bazi ukuthi khona izinto enjengalezi. Lokho kuyayenziwa. Ngiyakwazi mina ukukwenza lokho. Okay. Kumele kusho nje ngibeke kube kusobala. Lokho ke but kuyabonakala kubantu abaziyo. Uma bakuthathele inhlanhla yakho uba nezinto ezimbili. Uma nihambile naye enyangeni bafika bathatha inhlanhla le. Inhlanhla bamane bayithatha babheka leli dlozi okuyilona lona elingenisayo yebo. Lele likuvikelayo liphinde likunikezele imali. Kuthathwa lelo dlozi. Ngesikhathi kuthathwa lelo dlozi uma usuka lapha yakwena usuku ungasenamvikeli. Uma usuka lapha ungayenza kuhlanye uphakathi kwezinto ezimbili ungafa noma usangane ekhanda. Kuphakathi kwezinto kuyaphela ngawe kahle kahle. Kuphelile uma uke kwathathwa inhlanhla. Uma uza umuntu athi hey mina bangithathele inhlanhla yami esaphila right nje. Hayi udlala ngabantu lo. Kuphakathi kwezinto ezimbili. Uyahlanya. Ya ningabuya ni right uma kuqindezele kakhulu ungayenzeka nokufika ekhaya ungafiki. Uhlanye nje endleleni ngisabuya. Kwesinye isikhathi ufika ekhaya uzofela khona noma uzohlanyela khona. Kuyayenziwa lokho. Lokho kwenziwa kakhulukazi eMozambique. Lapho inhlanhla zakho ihambile. Yilo muntu osezoba nenhlanhla. Yeah, but naye futhi kunenkinga azofesana nazo phambili. Lela dlozi alithathile elakho. Uma lisebenzile lizofuna ukugoduka. Akekho umuntu ozomqasha azokusebenzela emzini wakho. Agcina athi hayi mina ngifuna ukufela la angisafuna ukuya ekhaya at all. Akwenzeki lokho. Okay. Hey yabona kodwa amadlozi nawo abuye abe ithuphethu mezovuma ubuye athathwe abanye abantu. Alivumi idlozi liyayenziswa kahle kahle idlozi siyalicontrola thina abantu esibonayo. Siyalenzisa lokho kumele likwenze ngaleso sikhathi. Okay. So kuhamba isikhathi uthola ukuthi nenyanga yakho mhlambe ayisekho. Usuwedwa mhlambe seyifile. Idlozi leli selifuna ukuphunyuka manje selifuna ukuhamba. Ufuna bakubo manje. Yes. Lisele experience eningi selujwayele nalomuthi lo olibophe ngawo. Uyabo? Lapho ke liyosuka ngebhathi. Kwesinye isikhathi malifuna ukuhamba lizoqala lingenele laba bomndeni wakho. Alizohamba nje. Angimane kumele bakuqabanise wena ukuze kumele ufe wena kahle kahle ukuze likwazi ukuhamba. Kumele lihlukumeze wonke umuntu ola emndenini ukuze abalwe nawe. Uma balwa nawe abazokuthola ukuthi wena uthwele bazothi wena kunedlozi olithumelayo for emndenini. Uyathakatha. Kanti wena nokuthi idlozi eselingenile lapha awazi lutho. Isikhathi sesifikile ke lapha. Because ayikho into labaya babona leli dlozi elibahlukumezayo bazokugadla ngomuthi wena uma bafika enyangeni bafikile kumina bazothi hayi buyisela ngilungisa umuthi mina ngilungisa umuthi ngishaye iphelile ngawe uhambile kodwa isizathu sibe lapha ukuthwaleni ayikho into engena mvuzo kahle kahle. Yeah, singasho kanjalo but lokho kwedlozi ku right lizokuvikela futhi information yakho noma unikwe kahle uma ukhokhe waqeda wanikwa yonke information u right. Kumele ukhokhe kahle. Kumele ukhokhe uqede vela mina ngiyakukhandela lifikele ikusebenzele information eningi ngoba kuningi lokwenzayo lela dlozi. Uyathakatha ngalo kukhulu okwenzayo ngalela dlozi. Okay. Akekho umuntu oma endleleni yakho nje uma usebenzisa idlozi lela. So information leyo uyithola uma suqedile. Uyabo. Ufana ukuthi uthenga imoto kodwa bengakuniki amaphepha. Yebo. Uzuqeda isikweleti sakho. Uqeda isikweleti khani uthola amaphepha.
Kodwa ukhona umuntu ongaba nesibindi songayiqeda ukukhokha ephethe ethwalisiwe. Singabantu sihluke kaningi. Umuntu uyafika umwenzele manje. Abone nobungozi futhi obukhona khona lapho. Abone nabanye bafike bakhale kodwa naye ayokwenza njalo. Azitshela ukuthi okay njengoba ngiyitholile imali, hayi ngizothola enye ngizoya ngayo. Njalo yena uzoyithola. Uma seyingakuyena ayikhona ukuphuma esandleni. Isibindi. Kuyayenzeka lokho kwabantu abaningi. Okay mkhulu. Yeah. No ngizwa kahle engazuthi ke abantu bangaxwaya uhambo lolu lokuthi kube nenyanga inyanga ekuthiwa uliyalelo umngani. Uthini ngaleyo nto? Ngiyayixwaya kakhulu futhi ngiyabaxwayisa kakhulu ngoba manje uyobizwa kanti uyosetshenzwa wena mkhulu. Lokho awukwazi ukubalekela kakhulukazi ngoba kuza abanye abantu kuzubazi. Kumele ubazi ngaba abantu. Angithi siphila singabantu, yonke into ayikho into ongayenza uwedwa. Ucaba okay asiphume ekuthwaleni nokuthwetshulwa kweinhlanhla zabantu. Yebo. Ufila kanjani ngendaba yokuthi abantu abawu2 abazanayo abawomakhelwane noma abayihlobo noma nje ababangani beconsulte umuntu oyedwa, kube nomuntu abamhambayo bonke abaxabani labo bantu abagcini bethukana? Ku-wrong kakhulu lokho. Akufunakali esikhathini esiningi. Ku-wrong kakhulu. Ukhona oyedwa kulabo bantu kuzoba uyena umuntu ozowina, ozozwana kakhulu nenyanga. Yes. And then laba abanye bazoba nenkinga. Lo munye agcine ebizwa nangomthakathi. Yebo, kuzoba kanjalo. Yeah, ngihlale ngisho kanjalo. Nokufa kwakhona kwalomunye kuzoba lula. Kakhulukazi ngoba nayo yafika phela la. So inyanga ngathatha noma yini eyifunayo kuyena ngoba uyafika naye. Kungaba lula kakhulu. Yes mkhulu. Ngiyajabula ukuthi sicishe sibone ngokufana kuleyo ndawo ngoba ngijwayele ngempela ukuthi ngithi hayi umuntu nomuntu akube nenyanga yakhe nje engaziwa abantazana nabo ayihambayo. Inyanga yomuntu mayimsebenzela esikhathini esiningi iningi labantu bayenza emfihlo. Yes. Wathatha umngani emsebenzini wathi awuxayekile awukuhambe lo muntu nami ngingisizo uyena, kodwa yena wangasizakala wagcina kodwa lo waphenduka umthakathi emsebenzini. Kuyenzeka mkhulu ukuthi inyanga ayikwazi ukwelapha kodwa wena ungaluthola usizo olutholwa abanye abantu. Kusebenza kanjani lapha noma amadlozi asuke engazwananga? Kuyayenzeka uthola ukuthi kukhona inyanga mhlawumbe engakucheckanga kahle. Okay. Sometimes umuntu uyafika uthola ukuthi abantu baningi ngaphandle. Isikhathi sokucheck izinto zomuntu straight. Inyanga isuke ngesenayo. So umani usho ukuthi ngifuna inhlanhla achitheka yi1 amathambo ayenza. Kanti umuntu kumele umcheckisise ukuthi okay njengoba lo muntu ngifuna ukumlungisela izinto zakhe. Angiqale ngicheke la kubo ngoba awunawo amandla wena ngaphandle kwamadlozi wakhe. Kumele uqala double check ubuke ukuthi kukanjani bese ilapho uzokwazi ukuthi umenzele. Kodwa uma sebabaningi kakhulu yakuna lapho nalapho kuzoba nama mistake khona. Okay. So ngenzeka ukuthi mina nawe siye enyangeni eyodwa kodwa singathola usizo olufanayo. Yebo. Noma mina inyanga kumina ingibonele zonke izinto ngcombe ngingawuvala umlomo. Kodwa mangabe kungena lo ezohlola ivele ingamboneli ingakwazi ukumbonela ikhona into enjalo. Kukhona lokho. Okunye kudalwa yini lokho? Kukhona abanye abantu la kuwo lo mhlaba esikuwo. Kumina abaningi bayafika bayajika. Ngifike ngicithe inhlolo. Efikile impela athi hayi no ngifuna ukuzogeza for in. Ngimtshela ukuthi cha ngeke ngigeze. Ngigcinela la ekuhloleni. Okwakwa kuhambisane nalo. Kudinga leli site la ngapha ngasemasontweni. Hamba ufuna umuntu owesonto kwenzele kanje. Ngimdirect ukuthi akamenzele kanjani. Khona lapha ya. Loyo muntu uma ungamfaka umuthi wena kufanele ukuthi udlala ngesikhathi. Uzobe yakhala futhi ukuthi uma afaka umuthi emzimbeni kufanele ukuthi akayenzanga lutho. Bakhona amanye amadlozi bangawamukeli umuthi totally. Ngiyajabula kakhulu ukuzwa ukhuluma kanjalo omkhulu ngoba manje ugcizelele ekuthenini
isiphiwo ophiwe sona njengenyanga esokuthi abantu basizakale akusona esakho Yebo. akusona futhi ego yakho so mawubona ukuthi umuntu khona la ungafinyeleli khona Yebo. umdlulisele kwenye indawo ukuze egcine esizakele yes ukuthi yena uyothi uhlulekile vele abazi understand lezi Yebo. okwakhe lokho wena uyazi ukuthi awuhlulekanga kodwa uyazi ukuthi uhamba ugcinephi uyazi futhi ukuthi lezi zinto isebenza kanjani kunjalo okay nakhona la ebunyangeni ukhona ofikayo khona la ebunyangeni ngoba ngeke uzazi zonke izinto zobunyanga uyafika umuntu athi ngifuna into yokuthi nokuthi ngibona ukuthi anginayo la zikhona ezinye izinyanga engizaziyo lana nakwamanye amazwe ngiyakwazi ukumtshela ukuthi no leyo nto inosibani nangunikazi waleyo nto leyo nangabe inamba ikhona la ngimqhumanise naye ahamba ayoyenzelwa lokho abe right engathi izinyanga zinganda ezifuna ukuthi zibambisane ekusizeni abantu mkhulu kubanjisane kungakhompiswa kodwa kubanjiswane yes umuntu makathi unedliso usho ukwazi uyinyanga ukuthi hayi yazini mina ngiyalifaka angilikhiphi kodwa usibanibani uyokwazi ukukhipha awudluleke manje udlulele kusibanibani umuntu asizakale kungabi ngazi ukuthi abantu bakhala kakhulu bathi inyanga zilwa zodwa izangoma zilwa zodwa omunye ufuna ukuthi hayi akazi kakhulu loya umine engazi kakhulu kanti igift kuvame kakhulu ke lokho izinyanga engisebenzisana nazo mina nginazo but umngani wenyanga like ukuthi njengakuqala benginabo abangani ukuthi sihlale sigaye sinikana ama plan ukuthi lana kungcono sisebenze kanje umutho kanje angisakwenzi lokho okay ya kuyingozi kakhulu okay noma ngangabo abangani mkhulu kodwa ngithanda leyo ukuthi nje ukwazi ukuthi okay unedliso unomeqo yes hayi ngihamba ngifike la kodwa ngiyazi ukuthi ubani specializer ngomeqo dlulela kubani yebo ngiyakwenza lokho ngiyacabanga futhi ukuthi nalowo muntu uyokuthanda kakhulu akubonge kakhulu ukuthi ukwazi ukumdlulisa ayosizakala phambili kunjalo abanye ngiyabadlulisa baphinde babuye ke bazodinga okunye okukhona yes bayenzele kube right ngoba inhloso yami ngifuna ukuthi umuntu mayifikile asizakale lokho kungenakho abamnikeza abanye abanakho okay